This is my first time ngikwenzela i-vlog kodwa sihlala nami ngihambe nawe ese-KZN ekhaya la khona ke engizalwa khona siyobona indlu ekuyiyona esiyakhile njengoba ke bengilokhu nginiphostela ukuthi kunendlu eyakhiwayo laphana ekhaya. Enye into engingayishongo ukuthi ingane yami yayizalwa ngalolu suku kwakuyi-26 zikaMeyi, kwakuwu-Monday. So we decided ukuthi ngempela ingane ake siyenzele something since-ke iy'ngane zijabuliswa ubala. So ukubaveza kwami kanje inhloso yami kwangekhona ukuthi nikwazi ukuba-recognize kodwa kwakuwukuthi nikwazi ukubona. Uma lona ngiyomcela i-KFC ngiyomxukuza nje njengoba-ke kwakade kufika indodana yakhe, so bekumele ukuthi ajabule. So ekujabuleni kwakhe kumele futhi ngiphinde ngimcheck ukuthi usayilo ma wayithetha yini noma usewathamba. Bakithi isala sami sesize sathamba bakithi, sekuwumuntu nje oselalela noma yini, isikakhulukazi uma ngabe siyincokolela sekulula ukuncokola naye, akusafani njengakuqala. Kanti yini eyidala ukuthi ngempela abazali behlale beshaya uma ngabe sisahlala emakhaya? Ubuke nje uhleka kamnandi kanjani. Kumnandi-ke ukubona umzali ekulolu hlobo lwenjabulo uma ngabe usumdala. Indlu le ekuyiyona eyakhiwayo bafethu, la ngangizama i-challenge yakhe-ke uKhuzani njengoba-ke ubugibela phekwento obunayo. Cha, nami ngase ngiyenza ukuthi uma ungenayo imoto ugibela phekwani. Iy'nsizwa lezi esisebenzisana nazo ebekuyizona ezisuse phansi le ndlu zayo zayiqeda njengoba-ke ubona njengamanje kufakwa ama-tiles, kuzofakwa nalento ekuthiwa origin le ekuyiyona ehlanganisayo laphana. Bafethu, indlu yami inhle kakhulu, ngiyayithanda. Noma ngabe ufikelwa ukuthini ngayo, ngike ngabona abantu abaningi la kwi-comment section bethi hawu i-roof flat, hawu i-roof da. Cha, kubeke emqondweni wakho lokho, uyotshela umakhi wakho nawe uma ngabe sekwakhela ukuthi hayi ucela ukuthi ingabi i-flat eyakhe. Angizange ngize ngimtshele kodwa-ke yona le ndlela eyiyona ngiyayithanda. Nanokusebenzisana nabantu kwenza ukuthi kube lula ukuthi wamukele ezinye zezinto uma ngabe zenzeka ukuze yonke into izokwazi ukuthi iflow. Bengingazi ukuthi kulula kanje ukufaka ama-tiles kodwa-ke ezinye izinto cha zi-right, zikubanikazi bazo bezenza njengala ndlela abenza ngayo. Cha, mina angeke ngize ngikwazi ngoba ngibone ukuthi ayichala ngaphuma namaphutha amaningi kuwukuthi ngilokhu ngiyitshela ukuthi ngizokwenza ngokuyikhona. Bafethu, ukwakha omakhe kufanele sibanikeze imali yabo uma ngabe besuke beyibizile. Uyazi ukuthi i-design leyo ibona la emakhoneni ukuthi yathatha imali ebheke ku-2,000 idlula ku-2,000 kodwa-ke bathe uma ngabe sebenza nga-understand ukuthi kungani i-design yakhona ibiza kanje. Cha, uwafaka ngekuyikhona umfu wami ama-tiles. Umbuzo-ke guys ebengilokhu nginawo noma engifuna ukuthi ngibe nawo, why abakhi ningabaphakeli noma abakhi yini edala ukuthi ningabaphakeli ngempela? Yini edala ukuthi umakhi uma ngabakha wena bese uthi hhayi phela ngiyabakhokhela? Hayi bo, phakelani abakhi bafethu, ngiyanicela. Khona ukudla lokhu ekade nikubona ngilethele bona bakhi. Since ngingakaganwa-ke ubengekho umuntu ozokwazi uhambisela abakhi ukudla. Umama ngabe sephekile ethi angibahambisele bese kulula ukuthi mina ngithathe ukudla ngikuhambise. Amadumbe lawana owabonayo laphana nizele ukudla lokho kuyikhona laphana. Mfana-ke ozovela la indodana yami le bafethu, iyona yodwa. Ngikhonze kakhulu le ndoda ngoba iyona engihlalela nayo nje uma ngabe ngisekhaya. La ngangiyithesta ukuthi ngempela izovuma yini uma ngabe ngiyicela inyama. Hhayi, ngenhlahla futhi wavuma, kazange ngize lokho eshona le. Ngathatha inyama-ke ngaluma kancane ngamnikeza. Uyefuna uhlala eduze kwakhe uma ngabe edla ukuze ezodla ngale ndlela le okuyona nawe uzogculiseka ngayo ngoba hhayi khohlwa-ke mkhulu la impela. Liyaphela ngo-2 hours kulokhu kudliwe kungaqedwa. So I decided ukuthi ngihlale naye wayiledla ngibe ngimfunza ukuze akwazi ukuthi abe right. Kwa-odeka origin or-wrong ngesikhathi ku-odwa laphana. So I decided ukuthi nge-exchange laphana neSulumane lase-Hardware ngicela ukuthi lizongishintshela origin, lingilethe origin obomvu ngoba ama-tiles abomvu kanti origin owawodiwa wawumnyama. So yibona-ke laba sebewuletha bezoshintsha origin laphana bezoletha lo okuyiwona obomvu. Bengicelile bafethu ukuthi ngicela ukuthi bengilethele wona ukuze ngikwazi ukuthi into yami ibe kwiphethini right. Awuba lo wamnyama baletha unjani njengamanje
baletha lo obomvu. U-origin yilokho okuhlanganisa lapha emakhoneni ama-tiles uma ukuthi khona into kade ufaka ama-tiles uhlanganisa emakhoneni lowa into eyayishoda kwakuyilokho okulanga sekugcineni ongathi kuyizimbadlana nakho lowo mfutho okuqukula ikhona okunye okwakushoda laphana. So kuba kudiliva khona-ke lana bafethu ukwakha angeke ngize ngithi kunzima futhi angeke ngize ngithi kulula. Kuya ngawe ukuthi wena isinqumo osusithathile uyamelana yini naso noma uyasamukela yini leso sinqumo osusithathile. Uyabona nomsebenzi olapha ngemuva uyayiboya indlu esamele futhi ukuthi ilungiswe. Uyawubona umsebenzi okuyiwona osangisalela ukuthi umngakanani. So asikho isidingo sokuthi mina ngampela ngithambise iy'nyawo noma ngidonse iy'nyawo mangabe kunento ekufanele ngiyenze. Ndodana lo sasesiyidlalela ibhola lana just ukuthi nje naye abe naleyo nto ukuthi hayi uke wadlala nami because mina ngiyakhumbula ukuthi izinto engangizenziswa noma engangizenza nobaba ngisemncane ngikhumbula ngokuyikhona nje nangendlela ekuyiyona ezazenzeka ngayo. So naye ngizama uku-create leya nto yokuthi abe naye into ethi ubaba uyangithanda noma kungathiwa uNkulunkulu seyasikhumbula isikhathi engakasitholi sokuthi a-enjoy isikhathi nami noma athole isikhathi esanele nami. Kodwa-ke kube ukuthi ngampela ukwazile ukuthi athole lawo ma-moment amancane umnikezelo lothu ubumhleke makuhlekisa nidlale buye futhi ukwazi nje ukuthi umnikeze leso sikhashanyana leso isikakhulukazi uma ngengane yomfana isuke imdinga ubaba wayo osuke seduze ngoba angeke izikwazi ukuthatha zonke izinto from uma wayo. So inikeze nje leso sikhathi ukuthi yenze izinto ngendlela nawe ukwazi futhi ukuthi ube nayo ngesikhathi esuke ikudinga ngaso. So we decided ukuthi adlala ibhola lo vela la kancane undodakazi omdala ozalwa yimi emadade. Kumnandi ukuzala lana-ke bese ngisehlathini bafethu lesi sihlahla niyasazi umviyo lona. Mangabe ukuthi umuntu okhulela ehlanzeni emakhaya uyazi ukuthi umviyo wenzani uma ukuthi ubukade uyo-toilet ngasehlathini. Uyabo umviyo usiza kakhulu ey'ntweni ezifana nalezo ukuthi ukwazi ukuthi usulinhlanekezela noma yini inhlama noma yini isihlama kodwa mangabe usukugoqa nje ngiyaxolisa ukusho ngolimi olungahloniphisi kodwa-ke ayikho indlela mhlawumbe noma elinegama engilazi ngalo mangabe-ke kukuthi usuke usehlathini iyona nto ekumele ukuthi uyisebenzise. Sorry for ukuzamula insizwa le bafethu ngithi ngifuna unixoxele ukuthi yabo nje welesinko lokho esishaya kanje usuke sewukhiphile upholoni wawudla ebese lokho esishaya kanje nakawukhohlwa ngeke sasithinta ngeke sasenza lutho leso sinto usewushaya kanje koze kube yindaba elokho eyishayela sona lesinkwa nje kanje. Uvela ubona ukuthi umadoda kusasela umsebenzi omningi kakhulu la kodwa-ke akekho yenethuba lokukhetha. Yabo mina ngiyakhumbula nje ukuthi upholoni ngiqala ukujwayela sengimdala nakhona isimo sengathi siyashintsha ekhaya. So yena unethuba lokuthi akhethe njengokubona la sengimhlalise phansi. Abafowethu la indlu sebeyiqedile abafethu. Sekuyashanelwa sekwenziwa ukuthi indlu ibe yinhle ngale ndlela le kuyiyona nawe uyibheke ukuthi kufanele ibe yinhle ngayo. Yabo so bayayishanela manje bashanela la kade nanto ungakhona since bebesebenzisa nosimente of which kufanele besizwe nenhlabathi okunye sekuyosuswa imvula ngane zakwethu njengokubona amawindi lawa esicabha. Ngingachazela-ke nge-design ukuthi yona kanjani. Amaphola wabiza amaphola nganje mhlawumbe into ye-1000 amaphola awayiqingisho 500. Umfowethu bese nginikeza ukhiye-ke la ngamtshela ngathi mfowethu nginikeze lo khiye ngoba le ndlu siyisebenze nayo kufana nokuthi mina ngingena ngoba sengizothatha ukhiye kuyona le ndlu. Matata kwangathi ngiyaphupha indlu yami isiphelile ukukhuluma nje iqiniso ngilalile kule ndlu le senginanto sengizohamba. Ezinye izindlu lezi ezisasele ukuthi ilungiswe nazi zisasele ukuthi nazo zilungiswe. Yakwagogo le futhi kuba enye yezindlu zami kufanele nayo ngiyenze ukuze uma ngithola indlu yokugugela ingene khona. Indlu yakushisa impepho le yakuthiwa ingasenhle indlu yangasenhle
indlu kamgogo kababa, indlu kababa, indlu yasiswami. Sekwabe yasiswami phela ngoba sengiyakhile indlu, kodwa kahle kahle kwakuyindlu yami leya. Nathi engakapheli ezoqedelwa nayo soon. Bese kuzothi nayi yakagogo umxhaso lo lapha ngemuva olokhu. So ngani zakwethu, ngicela ukuthi mawuthi ubone ku-Facebook le video ulike ungifollow, mawuthi ubone ku-YouTube usubscribe wenze sure ukuthi uyalike. Mina nawe asihlangane kwi-comment section ngizovula khona mayelana nale video.